Noma nje siyabuka lapha siyabuka endabeni. Ungezwe lokho yaphunyuka emnyolweni yamaphoyisa lapha amaphoyisa amfuna leyo. Ngeke bamthola ungizwe. Indaba yakhe siphethwe kwenye indawo. Iphethe inabanye abantu. Siphethwe kwenye indawo ngeke bamthole. Ngeke ngiyafunga nasi. Ngeke inkabi yami bayithole ngeke ungizwe bamthole. Phela mawuzalwa emzini la kunenyanga khona kufanele ubaba wakho akabuya akhombise ukuthi ngenyanga. Afesa amandla. Ngeke uphunyuke airport, waphunyuka ama-airport wonke. Waphunyuka wagijima amabhanoyi manje. Ngeke. Afuna oyedwa. Afuna umuntu oyedwa mfethu ngeke. Uphunyuka emphethe inhliziyo zamadoda ayibomvu. Uphuma kule sandla uDictionary. Lokho ngimile nje ngiloko ngimile ngiyayimonitor lento. Ukuthi kwenzekani? Yeah, nize nisho ukuthi ngiyothi ngisuka lapho ngikwadi. Yes. Uma ngeke ngakwata liyobhonga ubesi. Uma ngeke ngabhonga kuyozwakala. Ngiyothi ngisuka lapho ngikwadi. Ayisuke inyoka emgodini. Bathinta ipartner wrong. Lokho wenzakala kuphela. Ngoba ngiyothi ngisuka lapho ngikwadi. Bengisabakhombisa nje ngama highlight ukuthi ungizwe ngeke bamthinta. Ngeke bamthinta. Ngeke bamthinta ungizwe ngeke. Cha phela mkhulu uthintwe isandla sirong kakhulu ngezwe Afrika njengoba kade ngilive izona nathi nina emkhulu khuleka ungizwa phila haya asibasiqinisekise ukuthi ungizwe right. Hlale nje abakhuleka abantu ungizwe ngeke bamenze lutho. Ungizwe uyaphila njengamanje eningizimu Afrika. Nibonile ke maningena epage lamkhulu nabona amanye amavideo circulate emthinta izinyawo azohamba ngazo. Cha udokotela lo bakithi namhlanje ngibuseke udokotela yabona iprofessor iphethe endodini zini. Kwama highlights. Kwama highlights nje sontweni. Sithi bengithi nje ngiqale lapha ku5 ekseni ngathi nje kancane. Athi ngisuka lapha ngayiZayoni ngathi nje kancane bengikhombisa abantu ukuthi ngiyayazi lento. Kodwa inzima. Lento mfowethu ngiyayazi. Inzima abantu bakithi ningizimu Afrika ngiyafisa ukusho lokho umhlaba wonke jikelele naphesha kwezilwandle abasibukile. Ngila kubhuti omdala dokotela uKhethelezi lento ngiyazi mina ke ngisafika eZayoni igida ayikugile manje na ngidala manje. Manje ngidala manje akasagidi kakhulu ngimazi mina ngifika eZayoni ngoba ngiyingane ngeminyaka hlamba ngangizala ngokweminyaka manje ke bengikuyena namhlanje bathi ngicela ngasaba dokotela ungene esontweni. Ngabosaba. Ngicela ngasaba. Uma ungivakashele esontweni ungabosasho ubongena ugibele isikhala. Ngicela ngaba novalo. Uyingozi dokotela umuntu oprofeta njengawe. Phela mina prophetically ngingane kuwena. Labanye amahlanga ngiyazibhulela nje amahlanga labanye. Amahlanga labanye. Bayeke ungakhulumi ngaba uthi suka lapha. Bathi sisekhuluma ngayo. Sithe ukuthi kodwa nje inkosi le bakithi benginayo esontweni namhlanje. Ake ngisho lo dokotela. Umuthi unawo. Umuthi unawo. Kuthiwa abantu abaprofeta kakhulu umuntu abanawo. Namhlanje ngiprofethile enye into la. Kale ngaba novalo. Umongola ngikhombisa umuntu owasizwa udokotela. Umongola ngikhombisa umuntu owasizwa udokotela. uNkulunkulu waprofeta ngomuntu ophethe ibhodlela wamkhomba umuntu osephilile waphunyuka lo muntu babudokotela umongola uma ukhuluma kanje mina umkhomba. Kala nganovalo ngoba ngiyakusaba phela. Uyabona mangabe khona inkunzi Brahmane bese bakhona inguni yazi inguni. Mina ngiyakwazi ukuthula mfowethu ngithobeke. Yebo, sithobeke uzabanye nabakhululeke bathinte. That is why ngibone ngiprophet ekugcineni. Ngoba bengifuna ukuthi abantu bakhululeke bangabe sebethi we lokho umprofeti ayetha. Baningi abantu ezweni nhlala ngitshela abantu ukuthi angimfuni umuntu oyinyanga noma owumfundisi noma owupastor noma oyini onomona. Ngoba abantu baningi mfowethu abagulayo lana ngeke size sibaqede phela nje. I-competition akube ukuthi labantu bayasinda ukusindisa abantu showcase makwenze kanjalo ngiyojabula. Hayi bafethu ngiyathoba kakhulu ngiyathobeka. Ngingenile esontweni bengisesontweni lapha noJumbo yabona futhi bazalwane baNkulunkulu ayeza ngonakele kakhulu le ndoda ayiphethe into yabona manje kugcina ngosuku sobona abantu abakhulu bekhonza eZayoni ngawe dokotela sesibabonile. Sesibabone kunabanye ngibakhulume nje ngibabone begqoke uniform yaseZayoni ngajabula kakhulu ngoba dokotela uZayoni ubeke kwenye level. Mfowethu kwenye level noma kuthiwa ubani linani uyobona umongameli. Hayi mfowethu ezovakasha mfowethu ngoba abantu baye bafuna into ezinkulu bafuna abantu abakhothamelwayo. Nathi siyakhothamela isikakhulu ngemisebenzi yethu mfowethu. Akufanele ukhulume kakhulu kufanele uphakanyiswe imisebenzi yakho. Kubiyona isebenzi abantu mabethi siyamhlonipha lo muntu asihloniphe yena uthi asihloniphe into azenzayo. Ngike bakhombisa isampuli mina ngongizwe izolo. Inkulu sampuli engibakhombise yona izolo ukuvinje yonke indawo kuthiwa impela iyafuneka ngathi mina ngizwe ngizokuthinta nje kabili kathathu. Ngifuna uqonde ngqo emaphoyiseni ngqo. Cha dokotela akumele abantu uze iphoyisa liyobopha ungizwe liyoshona. Hayi futhi alikho.
alikozalwa dokotela noma likhona kodwa liyoshona kumele imbophile hayi liyombamba nje lidayi hayi enye indoda ungizwe hayi ukuthi liyodutshulwa hayi ukuthi yena lizogula izinto zemithi ngoba liyobe lithinta umuntu ongafanele athinte lithini yawena wakiphathele wrong thinta umntwana edlozi uyabona nje Ningizimu Afrika ngilana ngithobeke kakhulu ngijabulile ngifika ngathi ngisekhaya ngomgqibelo ngizobe ngila sike enkonzweni siya enkonzweni sawunge ngesisho ngamanje ngoba sila live boza secret location yes siya enkonzweni ngomgqibelo ngizobe ngilana Ningizimu Afrika ngifike udokotela sathandaza mase kuthandaza udokotela ngathandaza ke lento beniyidinga ukuthi yenzeke izokwenzeka Ningizimu Afrika siyamthembisa kakhulu ukukhuluma ubaba udokotela uKheshelezi uDr Sikhuni ngiyingane la ngizothobeka dokotela kakhulu ngiyabonga siyabonga mfowethu uNkulunkulu anibusise nisiphe kahle emakhaya uNkulunkulu anibusise nithole yonke into enifunayo nasi sibusiso nithwa dokotela ngisazokuwazi ukukhipha isibusiso njengamanje bangabantu abasibukile 560 bancane kulungile ke sesiyavala siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise amen amen thana ngivale la Ngivale lana khehla sithi finish